Sanbona. Yebo. Yebo. Yawe matha. Yebo. Ninjani masibisi? Ikahle mfowethu kahle. Ngiyaphela usengikhathele bengeve kugcwele edrobheni. Hawu cha mina ngimangaza ukubuya late kwenu ke nazi ngabuya late ke. Ifileni imoto endleleni? Hayi manje lama taxi la avele angazi bebeseqa nje erenki. Ingabizwe yeni line. Kugcwele lapho kuyanyifika uyangizwa yini? Kuyanyifika kuhamba imoto eyodwa ithatha abantu iphindi Maye. Ngabe konakelephi? Kusho ukuthi bebe baningi kakhulu abantu edolobheni namhlanje. Ya ngicwene. Ya uzolile kodwa into zami. Masibisi yazi njalo bekufanele ngabe ngizile kwakho sisi. Ngiyaxolisa nje ugcina uze kufika wena bengithi fanele ngize kwakho kodwa bese ngithi ngizoze ekseni phela. Kube nenkinga na masibisi yazi. Inkinga yani? Sisi. Ngilontunjile sisi imali yakho kube nenkinga ilahlekile. Ubone kanjani ukuthi yami elahlekayo? Hayi bengisho ukuthi bengihlukanisile bengayihlanganisanga ibihlukeni yalahleke yakho le isalile kodwa le yami kwalahleka le yakho angangakwazi ukuthi ngithengele izinto obungiphathise zona ke le ekade uhambe uyoyikhipha uyiphathisile umfana uyitholile le mali boyoyikhipha othe umfana ukuphathisele yona eyami ngiyayikhiphile vele bese ngivele sengiyikhiphile leyo ngesikhathi kulahleka le yami le yakho ngiyikhiphile ngayihlukanisa eyakho ngayibeka eceleni kodwa wase kulahleka le yakho ke le yana ilahleka ngasikhatsini mathi ayami imali nje bengisanda kufika edrobheni yabo ngisanda khipha imali ngisengihamba ke ngezitolo ke sengihamba nje yalahleka ubone kanjani seyilahlekile yami ngibone phela mase sengilontunji kahle masibisi mhlambe angazi mhlamba ngivele ngichaza ukuthi kwenzeke kanjani sisi phela ikona fanele engikulindele njengamanje ukuthi impahla yikho kufanele ungichazele ukuthi kwenzekeni ngemali yami masibisi nami kodwa ukuthi bengithi ngiyazama sisi bengithi ngiphandela mina nawe kahle ngoba besohlomla sobabili wemphanti kwenzekeni ngemali yami masibisi uyangazi mina umuntu vele ohlezi efuna sithuthuke nanawe ngithe mangifika lapha edrobheni nami bengithi ngiyazama nje ngabona laba abenzayo lapha na ke abashaya ilonto nje lapha imali laba abaphanda edrobheni uyabona ngenze mhlawumbe phela imali izonyuka ikhule ngafaka ke nami ngithi ngiyazama ke ngithi hayi mhlawumbe ngizame nje into yokugembula ngoba ngikaze ngigembule ngafika ke kwashaya ke lapha bawugembula wematha uloko jikeleza nje uyimbuze ekudla iguma kanti ufuna ungitshela ukuthi usukela nemali yami uthethe edolobheni elahlekile ufika wagembula ngayo cha phela kusho umfana nami bangivindile umfana wakabani angimazi nami ushilo nje umfana washo ukuthi mangigena lapha la bebefole khona imali izophindela yaza ikhida engancinzi njengabanje ngani masibili ngalento oyikhulumayo ngalento ngikhulumela yona uthatha imali yami yogembula ngayo bengizokuhleplela ngithi besohlukaniselana phakathi wematha ngicela ukukhulume nawe nelingaphakathi la uzibuza ukuthi konje ikhona yini into ongangenzanga yona manje kanjani manje namasibili ikhona yini konje into ongangenzanga yona yazi ukuthi songenze yonke into ekhona emhlabeni yenziwayo kubantu umhlukumeza umuntu ngathi ngicabanga kangaka amasibisi yazi ngicabangani ngithema umfana meyichaza le ndaba ukuthi imali yakwazi usiphindeke ngathi manguthatha lo 200 rand wakho ngiyawucabanga usuphindekile usu1000 ngathi mngana wami ngathi ayindaba ungathathanga imali oyipho umfana ngithi kazi ukhala la uchiphiza inyembezi engathi inkawo encane uthi awunamali wazi wafonela ingane egoli wathi ingane ayikufakele imali yakudabukela ingane yakufakela imali awuthathanga ngani yona uyoyandisa wayandisa yamasibisi engacelanga kwandiselwa imali bengekulunge ngithathe leyo bekulungile ukuthi uthathe yamasibisi ngoba vele umasibisi into ongayiboni nje nokuthi isivalo saliphi ibhodo phela ngithi leyo bekuzodinga ukuthi ngithenge ngayo ukudla le ebifaka uthangithini ngase ngithi angengisebenzele eyami ugembule ngayo phela bengingazi ukuthi angizowina amasibisi bengithi ngizowina mina yandi imali akachazanga umfathi kuyenzeka vele ihambe yonke nje ngibele ngani sobuya phela ngibele ngayo le kathangithini wematha senganele imkhuba yakho kake ngixoxele manje ngani masibisi wena ungiboni nje futhi awukazi uzungiboni awungazi noma ngu-1:30 noma ngu-o'clock wena nje mawubona mina nje uziba ngazi noma bokuqhamuka mina ngathi ubona impukani ukuthi intwi into engathi shunje kahle sisungakhulumi kanjalo yazi masibisi mina ngempela ngiyayisola ngalento ngiyaxolisa nje sisakukho kunye engingakwenza ngoba nami imali ngithenge ngayo yonke ngithenge ngayo ukudla konke kwezingane
manje nje angazi ngiyaqinisa ungangiduba ungahambi hayi ngiyaxolela ngani yakho hawu kanti wena uxolo ngisho sengiqolisa awu kanti ngithina ngithi ngiyasho ngiyaxolela maye kodwa phela indlela owenza ngawo masibisi ngibona ushingile awuhlukane nentombi kasibisi ngiyaxolela wena manje pho uyaphi hayibo masibisi oplastic bam nje la bemboye la bedrobheni ubuya nezimovo yona wazi uzongibone wena masibisi yayi phuma kimi wasuhamba noplastic bam pho manjeni qala kanjalo mayibo uthatha nama-orange ayingane masibisi shiya ama-orange izimovo mina usangidleli malokhu siyampi we baba uyabona mase sithathana noku yabona ke mina ngisazi ngezenjani manje hayi yabona impela nje ke mina ngisazi masifisi ngizomenza njani ngaphela ngisho sibe ngicabangela yena le mali mayibe iphinde yangathi besizoyidla naye hayi akakwahle yena thathe mupho noplastic wangcono lo munye kunokudla kwezinja vele nama-orange kodwa kusenani ke phela ukudla kwezinja hayi seboyibona nabo ukuthi badlani usigqiqi ngeke phela siyabonga kulaba abasubscribe-ile laba angasubscribe inkinga yini kuphi sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-ani-ke ngoba nakhona ngingaboni fanele subscribe nina niboni ubakhafelani pho ngiyacikeka mina waye ubakafa nibuke ni-like and comment laphana hayi bakwethu kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye ngabhayini